Mangaphane kuwukuthi unomuntu wakini oblokhelwe umchamo, umchamo wakhe awuphumi and useze wahamba wayolokhuza wayolashwa, mhlambe bamnikeza isigubhu. Nzana kanjena, hamba uye la ekutshalwe khona iy'ntanga noma ithanga. Mawufika la uzothola le part but angathi ungathola eselikhulile-ke ithanga. Ile part le ukusuka la ethangeni ukwehlika ukuthi uthole inhloko le, iy'nhloko zamathanga and then nimphekele zona nizibilise zibile. Nilokane nimphuzisa nje leyo nto, half a cup ekuseni, half a cup ntambama, 1 hour before kube khona into ayifakayo esiswini. Nizolwane nikwenza lokho continuously until aze kube ukuthi umuntu uba right, useyazichamela umchamo usuyaphuma, cause kusuke kunamapayipi asuke eblokhile ukuthi umchamo ungakwazi ukuthi uphume ngendlela and nelentuzana ne-system yakhe isuke ingafuni ukuwukhipha kahle umchamo. So kufanele-ke nimnikeze lokhu akuphuze, lokane ekuphuza nje continuously kuzokwazi ukuthi kumqaqe, akwazi ukuthi achame kahle yonke into ayenzayo ayenze kahle, akwazi ukuthi aphile right. La mapayipi lawa awafakile abese uyawakhipha, akhululeke naye abe